Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe kwi-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi kule channel mangifaka i-video, wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni ngemumva, intombazane encane, igama layo Asemahle Maqolo, oneminyaka nje ewu-21 nje kuphela. Bafethu-ke intombazane-ke kwavela ukuthi-ke ilahlekile, yagcina ukubonakala ngomhla ka-27 ngo-April. Bafethu-ke indaba ezibuhlungu kakhulu, angazi ukuthi ngingayichaza kanjani. Usisi lo ugcine etholakele kahle kahle, ukugcina kwakhe wagcina ukubonakala eThekwini ku-Anton Lembede eThekwini, ngala afunda ngakhona, enza-ke iy'fundo ze-journalism, ebenza-ke unyaka wesibili eBreya College. So bafethu-ke utholakale-ke ebulewe ngendlela-ke eyihluku, ngale ndlela le exakayo, etholakala eClermont eKadabeka. Bafethu, okuyindaba ezibuhlungu kakhulu. I-South Africa ngibone ngathi isiphenduka, angazi ngizothini, indawo yama-vampire. Bafethu, indaba ezibuhlungu lezi, angazi kwifemeli yakhe ukuthi kubuhlungu kanjani. Utholakale bafethu enqunyiwe ngale ndlela okuthiwa bathe mabethi bayasithatha isidumbu, ikhanda lasala phansi, okusho ukuthi bamnqume ikhanda juqu. Bafethu, kubuhlungu kakhulu. Bafethu, like i-video, usubscribe kwi-channel. Ngizophinde bafethu ngize ne-video lapho engizokudlalela i-voice note yesinye-ke sey'hlobo-ke zakhe usisi lo Asemahle, ekhuluma naloyo muntu owayemthumbile la esuke khona-ke edimanda imali ewu-5,000, owagcina-ke ungakhokhwanga ngesimo sokuthi-ke kwase kubikelwe namaphoyisa. Amaphoyisa-ke ayesaphenya ngedelay-ke kuze kwashaya-ke isikhathi-ke sayizolo, kumhla ka-15 kuMeyi, lapho-ke etholakala-ke esedlulile emhlabeni, ebulawe ngehluku ngendlela-ke exakayo. So bafethu-ke, make sure uyayilike i-video, ngiyeza ne-video la ngizokudlalela khona le conversation yesihlobo sika Asemahle, kanjalo-ke nomthumbi nomenzi wobubi. Bafethu, asiphinde sihlangabezane kuyona-ke i-video elandelayo. Okwamanje ake ngithi-ke nje nisale kahle.